Ekhaya sumndeni ophila kanzima ngokukhala njalo. Sihlale ke nje sikhala. Asimanga kahle. Siyasokola nje kodwa ke abafowethu ngale kababa omncane ziyalunga kubona izinto. Ake ngibingelele mbukela lapha ekhaya igama ngumzothule ngokashembe isibongo mafavuka njengete ngabani isamba nesamba umgosanga lala maqedo lala bafoza nokhoje izigudla khudla uthi mawuvimba ngala uthi kusungale ngumkhovu oyiphayi madakene uyishasa ngitsela ngiyabingelela inetha zeka TV gama lohlelo uphila kanjani silandele inkundla zokuxhumana ungakwazi nawe ukuthi ubhale i-email ilula ithi kwahlalinethezeka@gmail.com ikhona la ngezansi ithathe na kanjani nalapha ko Facebook uyakhona ukuthi usinbox sikuphendula la khona wena okwazi ukusebenzisa khona kakhulukazi izinkundla zokuxhumana kulula ke njengamanje sibhalelwe ubhuti la ufike nogazi lakhe ngizothi abantu abazihlobo ibona abazochaza ubuhlobo babo ukuthi buhamba bugcinephi into eyinkinga yinto yasekhaya umndeni uxabene ubedle emndenini akusangenelwane yasolwana ukuthakatha umndeni othile uthwele ngathi vele abantu ke emndenini bahlezi beyikhuluma leyo kodwa njengamanje uthi yena akazokhuluma iqiniso kuyena umfowabo la Afrika naye ngenxa ukuthi laba bantu bayaphilelana bayazana kusukela emncaneni bakhe bhuti wami ungibhalele la sokufihla igama sekufihla isibongo izathu ezithile umndeni nokuthi vele imndeni njengamanje leminye anizwana ningenelana ngayo ngoba insolo nokusolana kusekhona phakathi akungitshele ukuthi uze usibhalele la kwinetha zeka TV kungani nanga ubhuti wakho ukhona naye nizalana kanjani naye ngibingelele bonke nababukeli emakhaya mina njengoba ngibhalele la ekhaya nginenkinga umfowethu lo ezizalwa naye emndenini uzala ubaba omkhulu yes manje sekunokuxabana phakathi kwami nabo umndeni wakwaba omkhulu mayo ukuxabana kwethu kusuka kuphi nganginomfowethu omdala umfowethu omdala kade kunguye ngathi umuntu ade eme kahle kade eme kahle uma kwakhe kahle kodwa akusiko indlela enqondile kade yanezinto zakhe nje ayisebenzisa ukuze akwazi ukuthi sikwazi ukuphila wathi mase kahamba kodwa umfowethu nebhadi akasekho lo wayinalento yakhe wathi mase ahamba wathatha lento yakhe wabese wanginika yona unginika yena esaphila noma engasekho unginika esaphila shothi ngathi wayesebona ukuthi ngoba wathi manginikile kwahlala amaviki awu2 wabese wahamba emhlabeni yes okusho ukuthi kukhona into ekhaya obekuyinto yokuphila emndenini kunento ayithatha yena eyokuphila wena uyenze njani ngifuna ukuthi sithi masiye kuyena ngoba elalele ngazi ukuthi umndeni wona uhlukane kanjani manje phakathi lento uma uyikhulumisa kephi yena amabhizinisi akhe abeme kanjani kade namabhizinisi impela kunobaba ubaba wangilayela ukuthi uma ngithothi mina sengifuna ukuvusela ngokuthi ngathi akusahambi kahle ngihambe ngiye kuye ubaba afika ngenze something bese mangibuya ngapha ngizobuya sekukhalwe ekhaya kuthiwa kunomuntu ososishile manje mina ngiyabona lento ayingeke futhi uxabana kwalomndeni kusuka khona lapho ngoba ngaso sonke isikhathi abantu abaningi abashonayo ilaba ngaliya kabo omkhulu akisisize ngala insizwa kethi ubiziwe la umfweni lo nabegazi linye ikhehla mali lodwa nabegazi linye le ndaba ifika kanjani kuwena okokuqala lokho insolo zemndeni nokuhlukana komndeni kwaqala kanjani ngoba nawe sithe masikhuluma nawe siyabona ukuthi kukhona vele okwaziyo kancane ngalokho ngicela ukubingelela kubabukeli bonke ngibingelele emakhaya ngizizwa ngiphelelwa amazwi angazi ukuthi kufanele ngithini kodwa ke sizokhuluma ngoba nali ithuba sibekelwe lona ekhaya sumndeni ophila kanzima ngokukhala njalo sihlale ke nje sikhala asimanga kahle siyasokola nje kodwa ke abafowethu
ngale kababa omncane ziyalunga kubona izinto. Kusho ukuthi ke ngokwazi nathi ukuthi uNkulunkulu noma esikhanyisela akasikhanyiseli ngesikhathi esisodwa. Isisho sithi akuvelwa kanye kanye ngemadlebe embongolo. Sazi ukuthi nje idlozi lasekhaya lisabakhanyisele mhlambe linike bona amandla ukuthi bayokhuphula nathi. Manje ke ngiyadumala ngalezi ndaba ezithulwa umfowethu ngoba bengingenalwazi lwazo, kodwa kukhona ukusola okuncane ngoba phela nabo mfowethu ubugwili abulingani. Amandla noma uNkulunkulu ekupha khona ubugwili oyubona ukuthi hayi selilobuke kodwa sebukhulu kakhulu, futhi lobugwili bangixaka mina abusizi umuntu kani inhloboni yabona. Manje ngiyadumala nje, kodwa ngibonga kona mntakababa, ngiyabonga mfowethu ukuthi ukwazi ukuthi ube nesibindi uphumele obala sizolukhuluma lo daba, sibone nokuthi yini esingayenza, masifuna usizo singalifuna kanjani ngoba sekuneminyaka eminingi impilo ingamile kahle, sisokola sifelwa. Manje kusho ukuthi lento akhuluma ngayo umfowethu abagcine beyisebenzisa nomfowethu lo wadlula kuyinto engalunganga impela. Engicabanga ukuthi kufanele sibe nendlela ngoba ayimfowethu siphelile. Okay, ngifuna ukuthi sibuye la nanku umndeni mawukhona usuke uneyinhlaka zomndeni, umndeni busangenelana ngendlela noma bekwenzakalani. Manisukuma nina nibheka lento eyumkhokha ke egcekeni, bekuyini manithola nina ukuthi kunomkhokha egcekweni? Mfowethu nje ube khona wasekhaya omunye owakwayishaya nje, angazi mhlawumbe uyohamba thwasa, wakwayishaya nje wathi laba uyabasola ukuthi bathwele usakhuza ibhadi ukuthi hayibo yini kodwa lo ikhulumayo, ayikhulunywa into enjalo, ayadlula nje kwayinto engathi iyaphela. So nathi ke ngokuthi izinto azilunga azihlangani, siyazama ukuyobheka ukuthi kwenzakalani. Masifika kubantu ababonayo bakhala ngedlozi. Bathi idlozi alikho ekhaya, alikho nje ekhaya, siyaziphilela, siphila ngonkosi isikelela. Okungangokuba kunohlelo esike sisalwenza, ngiyaxolisa kodwa ngizophumela obala. Sike senza olunye uhlelo lokuthi okungenani sizama ukuthi abantu abadala siyobalanda olwandle ndlela thize ngoba kuvela ukuthi bathwetshulwa bathathwa egcekeni. Siyazama mfowethu kuyefana. Manje kusho ukuthi izinto zabafowethu impela izona eziphethe lapha yakithi. Okay, ngizwa kahle mfowethu. Sobuya kuwena bhuti wami ngoba uwena usibhalele. Ngifuna ukubheka la ekhaya benenze njani? Manihlaba benenze njani? Benihlabela abantu abangasekho noma bekukhona indlela enenza ngayo ngoba phela egcineni umndeni umuntu uthola ukuthi uzomema. Nangu mfowethu la uyasho ukuthi naye bazamile kwanhlanga muka nomoya. Akuchaza ukuthi benenze njani? Kodwa ungasho nje ukuthi ekhaya thina abasekhaya ngapha kaba omncane into ade siyenza kade sifike masihlawuthe sizomemezela umcimbi kuzoba nenkomo esofike siyihlabe. Leyo nkomo esiyihlabayo sizohamba siyoyifaka olwandle ingadliwa ngisho noyedwa womndeni, bese kuba nenye esizoyihlaba sibanike ekhaya singayidli ekhaya, siyifaka ngale zinto lezi esuke siyilande kulo baba lo makhosi esiyilanda kuyena. Bona bayayidla bona, nina ningayidli kodwa bomndeni? Bona bayayidla. Bona bayayidla thina singayidli. Makuthiwa isithebo somndeni ngoba kuyenzeka ukuthiwa kuphuma isithebo somndeni noma manikhipha isithebo somndeni nikhipha okunye okuhlukile naphi? Esikhipha okunye okuhlukile impela ngoba kufika nje bakade ngichaza ukuthi kunenanga ezu2. Angiyibalile short eyesithathu lesiyithatha soyifaka olwandle. Kufika kube lezi uzu2 le eyodwa suke siyazi ukuthi yenziwe kanjani, ngale esuke siyazi. Yona idliwa abantu bomphakathi kanye nabomndeni. Idliwa abantu bomphakathi kanye nabomndeni. Bese uthi le ekuyiyona yona eright yazi ukuthi right eqondile ile sizoyidla nathi kuze bangaboni ukuthi konke eyenzakalayo. Manje mayichazela isizathu umfowenu ngoba uthi wena kube no 2 weeks ngaphambi ukuthi edlule emhlabeni ngenkathi ekunika lento othi makuya ngokuthi unenkinga hamba kubani kulubaba lo okuyena ozokusiza uyivuselela. Yena uyakutshela isizathu ukuthi kungani wazi wathatha lento.
Uthi into yamenza uthatha lento wabona ukuthi angeke akwazi ukuthi ahlupheke aze ayoba. La asebenza khona wabona ukuthi imali ingena kancane wabethi wafuna into esheshayo. Manje yena akasichazi isizathu sokuthi iyona yini lento emdlulisile noma bese kokunye. Wangichazela kwasho wayiseno suku lodwa ngathi insuku zakho ayisezazi vele asakuthi uzohamba kusuku lithini emhlabeni washo ukuthi njengoba manje imina ngiphila phezulu kweinsuku ezingaka into engithi ngithathe lento le bangithathisa ngokuthi ngoba no 2 no 3 yabo lokho into engeke ngize ngikwazi ukuyiveza. Okay. Ngizwe kahle uyabona indaba ekanje vele zikhona imizi eminingi angenelwana thokuthi indlu yakababa phakathi uma beke baba right kukhulunywa ukuthi hayi ibona bathwebula idlozi le esikhuluma ngayo thina isithwalo osibonayo osaziyo nawe ofika kusona usikhulumisa. Yebo isithwalo engisaziyo engisibonayo engikwazi ukukhuluma naso ngikhunjalo ngaphambi ukuthi ngiyolala ngiqale ngikhulume naso. Okay. Uma behlaba bona laba kwezinye izindlu nenze njani nina njengalomndeni wababa omncane? Siyafika sidle ngoba suke sazi thina ukuthi ayikho into abayenzile bona kahle ngaso sonke isikhathi uma benza into baqale bazocela ngapha kuthina ukuthi sibanike something. Oh yeah. Ngizwe kahle mfowethu uyaluza udaba ukuthi lihamba kanjani ngoba egcineni ukulungisa nokuthi lento ilahlwe nokuthi kuzanywe ukuthi ilahlwe nalo baba makuya ngokuthi niyavumelana iyolahlwa kwenziwe lokho kwenziwayo ngiyacabanga ukuthi nawe kuyokuthokozisa ungathini ngifuna singene la ekutheni ukuthi uma udaba lifika kanje ube wazi ukuthi izinto bezenze kanjani nani beniphila ngokuqela uyayibona le ndaba ukuphila ngokuqela ukuthi ngifuna ukuthi siye lapho ngoba siyasifuna isisombululo egcineni ngoba umndeni fa ube nesisombululo uthini imizwa yakho uma uluzwa lonke lo daba nokuthi ekhaya lizofika kanjani khona uma kuya ngokuthi nisuka la noma nosuka la nina senazi ukuthi yini nani nifanele nilungise ubani wena omethembayo ongayikhuluma kuyena uma ungayikhulumanga kuyena uyamethemba yini umfowenu ukuze kufike egcineni ekutheni ukuthi lento nigcine nilungise nobabili ukuze umndeni uqhubeke uzwane. Ntaka baba obaba bafa bashiya thina amadoda khona noma singemadoda sizingane kodwa sikhulela kona ukuba amadoda izimo ezifana nalezi kufunakala siziqinele sibe nezisombululo kuzona ukuze sizokwazi ukuthi sidlule kuzona. Ngibhlungu lento ngingizwe ngendaba uthola ukuthi kuthiwa kababa omdala bathi makuzoba nomsebenzi nomcimbi kababa omncane baqale bahlabe bona mase bebuya afike enze imikhuba imigilingwane ethize into nje ngingakaze ngicabanga ukuthi ingakhona la kithi kodwa ke ngiyathokoza ukuthi umfowethu akwazi ukuphumela obala namhlanje. Into engifisa ukuthi siyenze ngoba sinoma uyabaza abantu besimama emfowethu izinto bazithatha kanjani nanoma ngabe into beyikade ingeyimbi kodwa bayakwazi ukuthi bayenze nje ibe yimbi ngoba phela babantu nabo abanale inhliziyo abanazo. Ngifisa ukuthi siqale nje ke sihlangane samadoda akhona lapha kithi sithi ukubonisana sikhulume ukuthi singamsiza kanjani umfowethu ngoba kulendlela achaza ngayo manje kwayena usiyalidinga usizo yize singenalutho sinje kodwa abantu futhi abangamsiza yithi bakubo. Okay ngifuna ukubuya la ngikuzwa kahle ngeke ivuke yini ilonda zokuthi sekukuze kwadlula abantu emhlabeni emndenini uma niyohlangana nabafweni. Buti zizovuka ngingenasiqiniseko kodwa ngiyabona ngoba ngumuntu osekhulile okwazi ukubona izinto zizovuka izilonda mfowethu kodwa kufanele ke ngoba izilonda zizobe zivuka emndenini wethu komama abazala thina ebafazini abathathwe yithina kufanele ke sibe nayo indlela yokuthi sikhuluma kanjani sisofnisha kanjani lento igcine izwakala ngoba izimo ezifana nalezi sekukaningi sihlangana sizama ukuzenza sike senza umcimbi wenhlambuluko ekhaya sahlangana sonke sizokwenza inhlambuluko sihlambulukela nabadala sazama ngoba siyangala kusitshelwe lokhu siye ngala sitshelwe lokhu so
siwenzile umcimbi wenhlambuluko kuningi okwavela okwakushaqisa okwakufanele kuhlukanise phakathi umndeni kodwa ngoba asufuni uhlukene siuthanda uhlangene sazama ukuthi asiphinde futhi sikhulume ikona ke nginethemba lokuthi nalokho sizothi masifike ekhaya silubeke udaba sesiqale sakhuluma njengensizwa safika thina sesihlangene ngoba ibaluleke kakhulu ke leyo ukuthi sithi masiza nodaba sifike thina sesihlangene ukuze sizokwazi ukuba into ehlangene nalabo abantu bangahlukaniswa yithina bahlangane nathi sixazulula inkinga lezo kahle mfowethu ulibikele udaba wena olwethulile walebhala ungathini okufisayo nokuxwayisa abantu kakhulu lento ngoba uthi ihlupha wena fa ukhulume naye usuku nosuku mawukhuluma naye zikhona izinto oyibonayo izimpawu ezithile ezikunika inkinga wena egcekeni uqoba iziphi izimpawu ukuze ukwazi ukutshela umuntu obukelayo lapha nekuthena ukuthi khona izinto eziyinkinga ezimpilweni zabo ngithi ake ngibaxwayise nje ngoba lento iyinkinga ngempela kuyimanje into esengenza ukuthi nami ngigcine ngibhalela la ekhaya ngifuna lento ukuthi siyiyeke isifuna ukugcina idla khona la endlini isigcina ufuna ukudla khona la endlini into engiyibona izoba inkinga lento engiyibuza umfowethu wayena angabi nezingane oh ya yabo akadanga na ingane umfowethu short lento yaqala yalimaza kophi einganeni zakhe kwayimali ukusiphumela emndenini umfowethu atezwana naye kakhulu kade ezwana naye kakhulu kodwa okunye wayengifihlela uze wangivezela kona manje asezoshiya emhlabeni manje mina angifuni ukuthi kuze kufike leso sigaba sokuthi ke nami ngigcine ngithola ngingasana ingane yabo ngamane ngithiwa ngiyahlupheka kunokuthi ungabi nangane ukuthi ngabi nangane ngikuzwa kahle mteka baba ngikuzwa kahle mteka baba amazwi okugcina awuxolisa umuntu mfowethu izinto ezikanje kubalekile vele uyikhulume ngqo ukuthi mfowethu abantu bayithanda impilo esheshayo nangu yena akasekho emhlabeni kodwa impilo esheshayo ubeyithanda kodwa akasekho nje emhlabeni wena ukushiya nenkinga kona lento imnandi uma usayibona iyenzeka ubona yonke into yenzeka kalula iyenzeka nje kodwa la ifike ilimaze khona ilimaza la mase izothatha umuntu wakini kade uzwana naye yabo emva lo izoloku ikufuna ezinye izinto futhi thothi nawe lezi awusakwazi ukuyimela yabo ukuzenza manje uliwa kwayena ngixwayisa lo umuntu lo kade sathi uyoyithatha nje manje imndeni yethu kade ingasazwani yabo even namanje ayizwani yabo sixatshaniswa yiyo lento le sajaha impilo yipi impilo esheshayo yebo mina ngangazi kodwa umfowethu wajaha impilo esheshayo kubhlungu mhlambe kade asazophila kuthiwa akayithatha kade asazophila isikhathi eside kodwa kuyimanje ususishile emhlabeni yabo manje nama ngifuna ukuthi ezami insuku zinciphe kungcono ukuthi ngihlale ngihlupheka kunokuthi ngiyothatha into eyinkinga elimaza kwa umndeni ngizwa kahle mteka baba ngiyabona lo daba bekufanele vele sibe khona kube nabantu abasithamela behleli kakhulukazi ngoba indaba ekanje kunzima ukuthi ungavela ulisukele nje emndenini umfowenu uthe uhlaba ikhwele wathi hayi ahlangana ukuze masehla sisuka la igoli nemanehla nina senibheke emakhaya nazi ukuthi nikhulume nabumbana kanjani mfowethu ngiyathemba ukuthi lento izolunga ngibonga amazwi akho nokuthi udaba kanje ngisho libhlungu kodwa ukwazi ukulalela futhi ngenxa ukuthi insolo vele besiziningi uyakwazi futhi ukukhuluma njengendoda kulona ekutheni ukuthi lento ayilungiseke nasemndenini mase niyivala nje ekutheni ukuthi ingaphinde ibe khona amazwi ogcina nje ongawadlulisa njengamanje bafowethu kunina nonke enithamele loluhlelo njengamanje ngiyanicela ngiyanincenga bafowethu indlela esheshayo iyashesha ukufikisana la uyakhona kodwa futhi nasophathi iyashesha ukukholela bafowethu asingazenzi izinto eziphume eceleni eziphambana nezinkolo nezinkolelo zethu nezasemakithi ngoba sikhule ngazo siphila ngazo konke lokho okwenzakalayo okubo sekwenzeke emndenini wethu sekudalwa yizona izinto thina sizifunde emhlabeni esingafundiswanga zona abazali bethu into engifisa ukuyinika umlaleli noma umbukeli njengamanje ukuthi inkalankala ecrab ihamba ngesayidi yakekela mawubona inkalankala ihamba ikekela isuke ihamba kanjalo ngoba yabona unina ehamba kanjalo uyabona uyise ehamba kanjalo so nawe ake uzalwe ubukele kini makukholwa
awukholwe uyeke into zabantu kini makukholelwe edlozeni akoholelwe edlozeni kini manihamba njengenkalankala uyohamba njengenkalankala ke kodwa nje bafowethu ngiyanixwayisa sinenkinga enkulu ekhaya futhi sineminyaka isihluphekisa lento isifiso sami ukuthi bafowethu obukelile afunde kuloko nisondele bafowethu entweni ezodala ubungozi nengozi kuthina kusasa amen. Kunjalo mteka baba umsizwa kithi sibonga isikhathi sakho nokuthi usibhalele sizwile amazwi samuzwa nomfowethu ebeka konke lokhu ngoba abantu bekubukela emakhaya thina sokwenza isiqinisekiso ukuthi lolu daba lihambe lafika kahle kini emndenini ngoba okubalekile sekuthena ukuthi kungathi mawuphumela ubala wena ngendlu yakwenu ekababa omncane mase kusuka inkinga sesizwa kuthiwa ngelinye ilanga awusekho emhlabeni ngoba egcineni lendaba ibikhulunywa ngoba khona eminye imizi engangenelani abayazi inkinga yakho ukuthi iyini futhi abasazi isisombululo ukuthi soba yini kodwa isisombululo suke sikhona ngoba kukhona osuke azi ukuthi ubaba wayinani khona umuntu owazi ukuthi umfowethu wayinani kodwa uthule nayo into esisombululo kusukuma kwakho kube indoda sibonga kakhulu mteka baba. Ngibonge kakhulu kuleyo ndawo ngibonge ukungisiza ngiyathemba ukuthi nasekhaya sothi lo daba uma silubika liyofika lizwakale kahle sixolelane kungabi bikho ophinde ananga asishiye kungabikho nenxushunxushu. Okay sibonga kakhulu mbuke lapha ekhaya na ungasibhalela kulula nje kwahlalinethezeka @gmail.com phinde ungene lapha na einkundleni zokuxhumana uyangena ku Facebook uyangena ku TikTok uyangena ku YouTube uyasithola na kanjani uthi Nethezeka TV igama lohlelo sithi uphila kanjani kanti igama lami ngingumzothule ngokashembe isibongo insizwa enhle kunazo zonke insizwa eNingizimu Afrika engaphezulu kwami ayifakile egini yipa.